sondela ngempela ke manje. Sisekhekhe njengamanje. Lindela. Imbe lokalisi. Todo niño. Yabo bafowethu kakhulu bengazi ukuthi ngisebudonsa imali ngithi mina ngiyadonsa nje ngidonsa iphepha thank you 1 2 3 Hayibo Siyabonga. Uyazi why yithi? Uyazi why ngiyithulela? Ngifuna ukunifundisa ukuthi umuntu bengapresentanga kwi-birthday yakho ungahambi ukuthuka zipresente wena. Ukuze ujabule zipresente wena. Yena omunye kuzolandela. Waqala walindela umuntu uthi uzokala uzonda abantu. Zijabulisa wena before abanye bakujabulisa. Ngiyabonga kakhulu guys. Thank you. And the last one. This sign, this sign means everything is possible through God. Thank you.